Welcome to Kingdom Life Ministries International, the house of kingdom citizens. We are delighted to have you worship with us today, and we trust that your time in God's presence will be impactful, uplifting, and life changing. Fundisa ugagashe ngicela uthandaze. Ngwele Siseyinyaweni zakho Siseyinyaweni zakho uNkulunkulu wethu namandla. We submit our spirit, we submit our mind, we submit our heart and our whole soul at your feet, oh Jesus, that you may teach us, that you may equip us, that you may transform us, rebuke us, and empower us by your word. We open ourselves, oh God, unto you, that you may speak to us with authority, that you may speak to us, oh God, from your throne through your holy servant, in the mighty name of Jesus Christ. We give you glory and we give you praise in Jesus' mighty name. Hallelujah. Hallelujah. Esther chapter number 1. That's not the sound I wanted, by the way, for that song. It's the sound I wanted, and I'm not getting it. Esther chapter number 7, rather. Verse number 1 to verse number 10. I think it's the sound of strings. Yes, something like that I want. So the king and Haman came to drink wine with Esther the queen. And the king said to Esther on the second day, also as they drank their wine, "What is your petition, Queen Esther? It shall be granted to you. And what is your request? Even to half of the kingdom it shall be done." Then Queen Esther replied, "If I have found favor in your sight, O king, and if it pleases the king, let my life be spared as my petition, and my people be spared as my request. For we have been sold, I and my people, to be destroyed, killed, wiped out of existence. Now if we had only been sold as slaves, men and women would have remained silent, for our hardship would not be sufficient to burden the king by even mentioning it." Then the king Ahasuerus asked Queen Esther, "Who is he? Where is he who dares to do such a thing?" And Esther said, "An adversary and an enemy in Haman is Haman, this evil man." Then Haman became terrified before the king and the queen. If you can translate for me ngesizulu, Fundisi, I will appreciate. Yebo, ngaleyo mihla lapho inkosi uAhashveroshi ihlezi esihlalweni sobukhosi sombuso wayo esasiseshushani endlini yenkosi, ngomnyaka wesithathu wokubusa kwayo, yenzela izikhulu zayo zonke nezinceku zayo idili
ngomnyaka wesithathu wokubusa kwayo yenzela izikhulu zayo zonke nezinceku zayo idili amaqhawe asePeresiya naseMediya nabakhulu nezikhulu zezifunda bephambi kwayo lapho iyabonakalisa ingcebo yombuso wayo odumileyo nobukhosi nobuhle bobukhulu bayo izinsuku eziningi izinsuku eziyikhulu namashumi ayisishiyagalombili seziphelile lezo zinsuku inkosi yenzela abantu bonke ababekhona eShushani endlini yenkosi abakhulu nabancane idili izinsuku eziyisikhombisa egcekeni lensimi yendlu yenkosi kwakukhona izilenge ezimhlophe neziluhlaza ziboshelwe ngezintambo zelineni elicolekileyo nezibubende emasongweni esiliva nasezinsikeni zamatshe amhlophe. Amen. Bazalwane, where I read in Esther chapter number 7 verse number 1 to 10, we are introduced to a story of Queen Esther. But before sifike ku Queen Esther ecela endodeni yakhe uKing Ahasuerus, I want to draw your attention because last time I teached on this, I said we kingdom stewards, they find irresistible favor. But allow me to title my message namhlanje ngithi it's just a setup. Please look at your neighbor and tell them it's just a setup. Try to find someone for me and tell them it's just a setup. I wish to preach to living people this morning. Tell your neighbor it's just a setup. iBhayibheli malisichazela ngo Mordecai no Esther lithi they were Benjaminites whose families were carried from Jerusalem to exile by King Nebuchadnezzar. King Nebuchadnezzar wake wathuma amabutho akhe eJerusalem, and Jerusalem is a city of God. Somebody say it's a city of God. Look at your neighbor, say it's the city of God. Iyahlaselwa. Yeah. So kwahlaselwa a city of God. Ithunywa inkosi engamazanga uNkulunkulu. Kuthiwa mabefika eJerusalem bafika bathatha abasha, the youth, bathatha abadala. Kuthiwa base babanquma amakhanda abapriest basetempelini. And there were 4 guys that I want to bring to your attention ukuthi babe khona babebuka when the city of God yahlaselwa uNebuchadnezzar. Cela uphinde ungithintelo seduze kwakho thani a city of God kuyenzeka ihlaselo. Yeah, I will preach this morning. A city of God. Jerusalem was a city of God. I remember the other day uNehemiah kuthiwa wathi ngelinye ilanga eyoseva inkosi kuthiwa ubuso bakhe babunyukubele. Inkosi yambuza Nebuchadnezzar kwenzakaleni. Wathi inhliziyo yami idangele because the gates of the walls of the city of God are in ruin. The city of God indonga zilele phansi. Kuthiwa inkosi yathi Nehemiah hamba uyovusa indonga. That is the same city of God. Oh, that's the same city of God. Kuthiwa iJerusalem umuzi kaJehova. Angithi abahlala eJerusalem kuthiwa konke kuyakhanya kubo. The city of God, Jerusalem, umuzi wesinkwa, Jerusalem, umuzi kaNkulunkulu, Jerusalem, umuzi wokukhanya, kodwa nomuzi kaNkulunkulu uyahlaselwa. Funa soqale kahle 2026. Please look at your neighbor and tell them it's just a setup. Somebody will hear me this morning. Umuzi kaNkulunkulu wahlaselwa ke
kuthiwa bafika bathatha yonke into bangagcina ngokunquma abapriest kodwa baze bathatha ngisho izitsha zasethempelini likaNkuluNkulu. uNkulunkulu ekhona ebuka. Angazi umbunga ngishumayeza nalona umshumayezele lona shumayezele lona oseduze kwakho uthi uNkulunkulu ekhona. uNkulunkulu ebuka. Ngoba in many times we think kuhlasela umuzi kaNkulunkulu uma uNkulunkulu engekho kanti uyahlasela uNkulunkulu ekhona. uNkulunkulu ebuka. Kuthiwa kwathathwa kwaze wathathwa ngisho izitsha zasendlini kaNkulunkulu wahamba nazo ke uNebukadnesari. uNebukadnesari uyabakhumbula manje laba bafana uShadrach, Meshach, Abednego noDaniel babe yingxenye yabantu abathathwa khona emzini kaNkulunkulu. uNkulunkulu ebuka. Kwanqunywa abapriest phambi kwabo. uNkulunkulu ebuka. Angibazi babethembeni ngaleliya langa makubaswa umlilo benqaba ungena emlilweni bethi uNkulunkulu uzosaphula. Hayi angibazi babethembeni ngoba bake babona umuzi uhlaselwa. uNkulunkulu ekhona ebuka. The Bible says angimazi uDaniel bafowethu wayethembeni mhla uKing Darius ebeka umthetho ezowusayina ngering yesinale. Angimazi wayethembeni uma ethi yena uzoqhubeka avula amawindi awabhekise eJerusalem aqhubeka athandaze ekubene ezwile kuthiwa kungathandazwa kuNkulunkulu ophilayo. Mazi wayethembeni mhla bemthatha bemphonsa emphandweni weingonyama ngoba wayekhona kuhlasela umuzi kaNkulunkulu. Khona Maya sila adaya khula badaya wayekhona kuhlasela umuzi kaNkulunkulu. Kodwa ke kuthiwa hlalani phansi bafowethu kuthiwa iBhayibheli mangabe liqhubeka lithi ke kwathi uNebukadnesari eseshonile kwase kungena ke uAshiverothi. uAshiverothi ngesiZulu Ahasuerus. Okay. uZexes ngono ngimbize ngalela ya unamagama amaningana. Uthiwa mayisebusa ngelinye ilanga wakhe idili. Lalelani ke bazalwane laba abantwana bakaNkulunkulu basemzini kaNkulunkulu ababethunjiwe basakhona kwiexile. Basakhona la ekhaya. uNkulunkulu akabakhiphile bahlezi la ekhaya. Oba sometimes uSathane mayecabanga ukuthi sizofa sibulawa ukuthi sihlezi la ekhaya. Asizofela kona lokho. I'm getting ahead of myself. Uthiwa ke bathi ngelinye ilanga uZexes wenza idili. Walenza day number 1. Walenza for 7 days. Kuleli dili kuthiwa kwakudliwa kuphuzwa iwayini. This is chapter number 1 of Esther. Kuthiwa kwathi kudliwa kuphuzwa iwayini. Ngiyakholwa ukuthi wazi wathatha ngisho lezi yazitsha. Lezi ezayithathwa uNebukadnesari emzini kaNkulunkulu. Ngoba emzini kaNkulunkulu kwakukhona izitsha zabapriest ezayingathintwa. Izitsha ezazingcwele. Makudliwa leli dili uZexes day number 1 wegokuncobo ledliwa laze laphuzwa ngezitsha zikaNkulunkulu. Kanti uNkulunkulu uzoyibona izitsha zakhe. This is Esther chapter number 1. Kwathi mangabe kuphuzwa day number 2 kwadliwa day number 3 kwadliwa day number 5 day number 6 base bahlokoloza uNkulunkulu bangena ku day number 7. Angazi noma labo bantu abayifunda ngani history ukuthi umlilo wawubasweka u7 ngesikhathi sika Nebukadnesar. Basuka nabo baye edilini ku day number 7. Touch your neighbor for me and communicate. It's just a setup. It can't be soulless ukuthi babengazwanga ukuthi ngesikhathi sika Nebukadnezar kwake kwabasa umlilo kasikhombisa kanti bahlokoloza uNkulunkulu because number 7
is a number of God, is a number of perfection. Angazi noma bengazwanga nemlandweni ukuthi awuthintwa uday number 7 ngoba ngoday number 7 in Genesis chapter number 1 God rested. Day number 7 is a day of the Lord. The devil made a mistake. Wangangishaya izolo, wangangishaya kuThangi, wangangishaya on Monday. I'm in the day of the Lord. Manje laba bantu angibazi umlando abawufunda ngani. Uthi wathi umlilo masuphindwe kasikhombisa. Bathi mabefaka oShadrach noMeshach noAbednego. Washa bebafakile. uKing Xerxes wenza idili waze walifikisa kuday number 7. Day number 7 wathi eseneme. Oh kanti it's just a setup. Uthiwa wathi aningibizeleni unkosikazi wami uVashti. On day number 7. Vashti was beautiful. Vashti was a beautiful queen. So wayefuna uVashti ezazomodela abukise ngobuhle bukankosikazi bakhe ukuze igo yakhe inwayeke. Kanti it's just a setup. It's day number 7. Touch your neighbor and tell them it's day number 7. You are here on day number 7 of the week. It's day number 7. Kalimaya is day number 7. It's day number 7. Vashti for the first time. Bible records for the first time. Because it was day number 7. Khona izinto for the first time. Emdenini wakho kumele zenzeke. Because you are here on day number 7. Khona izinto kumele zenzeke for the first time. Emlandweni khona izinto kumele for the first time. Let's sit down. To Queen Vashti for the first time. Galelo langa. Funa ukuyifunda ngale verse ngale verse lamba fethu lento. Iyangichaza indlela esho ngayo. But Queen Vashti refused at a king's command, which was delivered to her by eunuchs. So the king became extremely angry and burned with rage. She refused for the first time. She refused for the first time. There are people who will refuse for the first time. Kandabazi which is just set up. Just a set up. So she refused for the first time. This is Esther chapter number 1. Inkosi yathi masidiniwe yasibuza kuma eunuchs ayo yathi wenziwa njani kungenza njani mayenza kanje uVashti thiwa ama advisors mamngcobo athi akadelelanga wena njengomyeni wakhe kodwa adelela inkosi mayidelela inkosi udelela isizwe sonke bathi inkosi sicela sikutshele namhlanje sicela ukuthi lo wesifazane kudilwe naye njengomuntu ongadelelanga indoda yakhe kodwa odelela inkosi odelela isizwe kuthiwa ngalelo langa inkosi banished Queen Vashti kanti ukususa umuntu esihlalweni awusuke wayenza kabi lento ngo day 7 lona hayi kanti kususa umuntu esihlalweni is just a setup. In chapter number 1 of Esther kuthiwa inkosi ngalelo langa yamemezela ukuthi ifuna umuntu ozoba unkosikazi wayo. Now Vashti was married to King Xerxes, defiled his order, not knowing that the irresistible favor is playing chess. You see,
uma umuntu ewo womuzi kaNkulunkulu, umuntu womuzi kaNkulunkulu kunechess edlalwayo. Kanti ingoba ku chapter number 2 kaEsther, we are here to be introduced to a woman ongayena wala, a woman in exile, a woman in exile. Kuthiwa ke, I said this last time, inkosi yathi abahambe 127 provinces belande virgin girls bonke babalethe. But in chapter number 2 of Esther, iBhayibheli lithi when he has appointed administrators for all 127 provinces, they all came to Susa, which was the capital of the Persian Empire. Uma befika bonke, verse number 5 us introducela one girl out of girls from 127 provinces, only one girl. So kuthiwa ke kwabaqhamuka uEsther, igama lakhe kwakuHadasa. Maye qhamuka uHadasa, bese lithi she found favor in the eyes, not of the king first, but of a man who was a right-hand man of the king, okuyena wayegade iCastle. She found favor in his eyes. That is verse number 9, I believe, of chapter number 2 of Esther. Bese kuthiwa, this man, a right-hand man, yam providela uEsther ngama servants that were best in the castle. Akekho emzini kaNkulunkulu wahlaselwa emzini kaNkulunkulu wakhishwa, use exile, unamantombazane akhona kule ndawo, kodwa umuntu we set up ifavor imonyula bebaningi. Angazi noma ngingaprofetha nikulendlu ukuthi nizothi nibaningi niapplyile ifavor imonyula umuntu we set up. Angisho ukuthi bancane baningi, kodwa ngithi mina ifavor yakwazi ukumonyula bebaningi. Kuthiwa the man favored her, gave her 7 best servants. Number 2, because if favor mayikunika ayikuniki noma yini, yingakho ngamele ube too desperate ukuthatha noma yini, ngoba ifavor mayikumonyula ikumonyulela into yangempela. Umfundisi uthe mayefunda wathi uNkulunkulu he becomes your choicest silver. Akubi yinoma yini, kuba the best of them all. Number 2, kuthiwa wamnika food. And listen to this, iBhayibheli liyachaza lithi best food, healthy food. Kusho ukuthi onke amantombazane aqhamuka kuma province 127 awakutholanga ukudla okwathola uEsther, ngoba umuntu wefavor uthola izinto abanye abantu bangayitholi. Umuntu we setup kaNkulunkulu uthola izinto abanye abantu bangayitholi. Yingakho no wonder belwa nawe kangaka emsebenzini, baxoka ukuthi bona bafika bahlala isikhathi eside before bathola increment, kodwa wena washeshe wayithola. Umuntu we setup unjalo, ufike ashintshe izinto ezingajwayelekile ukwenzeka iqale ngaye. Buku makhelwane uthi you are a person of a setup. Ilamaya kado rihani malaya. Hayi mina ngibablame ukuthi indaba bekuzonda man. Ingoba zonke izinto iqala ukwenzeka ngawe nje la. Lezi zinto ayikakaze zize zenzeke la. Yini kwafika wena kwenze umuntu wasemzini kaNkulunkulu. Umuntu wasemzini kaNkulunkulu. Uthiwa she was given best food. And then she was given best beauticians and beauty product. Now she ake religion ikutshela ukuthi ungayenzi makeup. She religion yasangana. Makeup seBhayibhelini yaqala ngoEsther. She was given best beauticians
And if ufunda that chapter number 3, I believe chapter number 2 or chapter number 3 of Esther, uzofunda ukuthi bahlala naye months beautifying her, months pampering her beauty. Olwake nolwa nodwa lokuthi libe lokulwa nodwa. Manje lezi inkophe ngoba akuzona ezakho. uNkulunkulu ufuna inkophe zakho nezinwele ongazona ezakho. uNkulunkulu ufuna vele lento ngani le neinkophe nishiya lapha ecebo lethu iyokehliswa ecebo lethu. Ayishiye lapha phansi enhlabathini. Ecebo lethu amboza ayifiki uNkulunkulu. So asikwazi ukubanga into engeke ifike naNkulunkulu. Asibuyele eBhayibhelini uEsther. Bamnika best beauticians. Best beauticians. Number 3, bamnika a best wing in the palace. I don't just preach for just preaching. I'm declaring in the spirit realms that these 3 things must be yours. I don't know in what form, but they must be yours. Yes. You must receive them. They must be yours. I don't know they will come in whichever manner, in what form, but they must be yours. Umuntu wasemzini kaNkulunkulu. She was given the best wing in the palace. Now I want us to fast forward. And then the Bible says, Esther, wathi mangabe bekhishwa after some weeks, bathi mabeqhamuka beyamantombazane bebaningi 127 provinces. Now you can just imagine ukuthi babe bangaki. Kodwa kuthiwa kwathi mangabe eqhamuka uEsther, inkosi uZezes found favor. The same king ebenze ama slaves. Esther found favor in the eyes of that king. That is why Kingdom Citizen in this year, don't pray for the favor of God only. Pray for the favor even of men. The Bible says Jesus grew in stature, in wisdom, and in favor with God and in favor with men. Ungavumi ungafunwa yibo bonke abantu. You must find favor in the eyes of men. Fanele ukuthi ufike emcimbini mamngcobo kugcwele kunele ngaqhamuka wena i-security elimisa imoto liqhwebe lithi woza ngapha ungareservelwanga likufaka kwi-parking reserved because you have found favor. You must find favor in the eyes of your King Zezes. You must find favor in the eyes of your employer. Find favor in the eyes of your supervisor. Find favor. Find favor. Find favor. Find favor. I want figure no roti. Find favor. Find favor. Umuntu wasemzini kaNkulunkulu must find favor in the eyes of men. Because you have not found favor. You must find favor. Find favor. Find favor. Find favor. When you have found this favor, abantu bebehlangana nawe bethi, who are you? Mabehlangana nawe when you have found this favor, bazobebuza bethi, how are you? You must find that favor. Because umuntu wasemzini kaNkulunkulu, she found favor in the eyes of King Zezes. Kuthi King Zezes wavele wathi, lo uzoba umkami. She was chosen on that day and she was crowned a queen. And let me remind you, this is a woman in exile. Esther is her name. She was crowned queen rather, in exile. And then Esther chapter number 3. Lithi iBhayibheli, uMordecai, uMordecai was a cousin kaEsther. Kodwa wayemkhulisile uMordecai ekhulise uEsther ngoba uEsther
wayishonelwa abazalwane bami ngicela ubuye sondela kimi Mshukulasi ngicela ukusondela kini bazalwane bami ngithi mina uEsther wayengenabo abazali kodwa umuntu wesetup le favor ayinandaba ukuthi ibackground yakhe ithini manje ke excuse me ngokungixoxela ngokuthi uphume inkingeni engakanani ngiyayazi umuntu wasemzini kaNkuluNkulu ukuthi mayike wathola ifavor ayinandaba ibackground yakhe wakhuliswa single parent noma ubanga nabazali noma bakushiya but when you find favor ayibuzi ukuthi ubani mina ngimazi uNkulunkulu unjani bafowethu ngoba isikhathi esiningi bonke abantu abahlumana umusa wakhe abantu abangenayo ibackground emnandi manje ke angazi ukuthi wena indaba uhlale uzimaka off ucabanga ukuthi wena lento ayikufanele ngoba vele nje uNkulunkulu ekusebenzeni kwakhe nje uthi wayela umusa wakhe ukwenyula labo abanjengawo manje lento yokuthi wayengenabo abazali sithi ke siyenza ke ngibone ukuthi umuntu wesetup ungamdabukela namhlanje kanti awazi ukuthi ubekelwe ithrone awucabange nje bonke abantu babembuka bethi intandane inkosi yami ubandla intandane yenkosi kodwa bengazi ukuthi ubekelwe ithrone ingakho kumele ungavumi ukuphila impilo ye pity party ungayivumi impilo ye pity party ungayivumi lempilo yokugodla inkinga yokugodla insizi yokufuna uhlala udatshukela yokufuna uhlala bonke abantu beza ngakuwe bezowulalela udaba lwakho nginodaba lwami nje cela nime kancane ni understand udaba lwami ngabe ngikude empilweni kunodaba Esther was an orphan but there was a setup. Now what I love hlala phansi bafethu ngizoqeda masinyane what I love about the scriptures ukuthi akukho la kuvela khona uEsther eyichaza njengoba kwi-exile ukuthi mina ngiyi-orphan in such a way that some people ababembona ehlala noMordecai they thought uMordecai ubabu wakhe ngoba akamisanga abantu elokhu echaza kule sanibonani bazalwane angithinte lo sathi wakungishumayezela yena yekela ukukhaza akuzona zonke izinto kumele uyifake kwi-status sakho yekela ukukhaza akuzona zonke into kumele uyiposte yekela ukukhaza lento yakho yokufuna ipity party xoxela abantu zonke izinto yekela ukukhaza wena going through asidingi ukuyothandaza sizwe enkosini fanele siyongena kwi-status sakho ngoba awuvumi umkhazi yekela akachazanga uEsther but the Bible says bonke babecabanga ukuthi ukhuliswe uMordecai. Now in Esther chapter number 3 kuthiwa wesithole sawubona sithole kuthi uMordecai wayihleli lapha yangasegeyithini lase palace and bese lithi bafethu lento ngicela ukuyiBhayibhela le ngiqeda ukisho ukuthi yekela ukukhaza naze nithi umpostoli uthi asingakhulumi yekela ukukhaza lithi iBhayibheli uMordecai wayemyalile uEsther. This is Esther chapter number 1 ukuthi ungatsheli umuntu ngebackground yakho. The Bible says Mordecai advised wayemyalile ukuthi akuchazwa njengoba uyongena epalace ungachazi awena sikunika ipromotion kodwa uzosichazela sikwenzela izinto. Esther had not revealed her nationality and family background because Mordecai had forbidden her to do so. Esther 2 verse 10 ungachazi lento yokuba wayichaza uEsther yayizomdisqualify esengenile yayizommosha into eziningi wayizosuswa esitulweni esehlalisiwe amanye ama opportunities akuluza ngoba
ayibuzwanga lento musuchaza. Mphathi bengithi angisho nje ukuthi manje license bengisathi ngisasendleleni yokwenza license musuchaza. Take the position musuchaza. Oh hallelujah. Please ngicela ungishumayezele lo sethu wathi musuchaza. Inkosi uZezes yayiphila. Oh God, Holy Spirit. Nomuntu okwakuthiwa uHaman. Haman was one of the right-hand men of King Xerxes. Then in chapter number 3, uHaman kuthiwa wabona uMordekhai ehlele esangweni lasepalace. Kuthiwa njalo uHaman mayedlula, the right hand of the king, umedlula ngasesangweni abantu bekhothamela uHaman. Kwasho ukuthi uMordekhai wafunda umlando ukuthi thina sikhothama, bake bangakhothama abafowethu uShadrach noMeshach noAbednego sebasa umlilo, asikhothami. WeHaman asikhothami, sinhlobo engakhothami. Uyedwa simkhothamelayo uNkulunkulu waseJerusalem. Uyahlupha wena, uyakhothama ngoba ususesangweni lasepalace. Awazi wayincethe mzalwane wami, wazi wancetheza ngani yakwethu. Uhlele esangweni la kwipalace, akakangeni ngaphakathi, kodwa wathi ngamane ngafakwa kunokuba ngikhothamela uHaman. There is one king I shall bow to. Some of you, when you are in the verge of your breakthrough, you bow to other gods because ubona isango livali. Ngicela ungishumayezele sejana ukuvalwa kwesango lasepalace akusho ukuthi ngeke ungene phakathi, ngoba ngaphakathi usekhona. Ngaphakathi usekhona ozosenza sonke singene. Manje musuthuswa kuvalwa kwesango ngoba ngaphakathi it's just a setup. Khona ngaphakathi masengenile umese khona umdala kunezinsuku nasiphi na isimo yebo livaliwe isango kodwa ukhona ungaphakathi. Khona ungaphakathi. Manje ke wathi ke uEsther, hlalani phansi bafowethu, ngilinde kancane eshokulasa sasofika. Wathi ke uMordekhai, angizukhothama ke noma ngingasesangweni ngizukhothama ngoba abanye benu nivulelwe isango izandla ezirong zoHaman ngoba nisuke nabakhothamela, kanti isango belivele selizovulwa. Awukwazi ukulibona ukuthi livaliwe usakude nalo. Izathu ulibona selivaliwe ngoba ususeduze. Angazi khona nibengamtshela. Izathu ulibona ukuthi lineyingidi ingoba ususeduze. Angazi khona nibengamtshela. Ususeduze. Awazi ukulibona ukude. Mawukude ungacabanga ukuthi nje hayi ngizofika ngiliphushe, kodwa isizathu ubona ingidi ususeduze. Sungazukhothama ususeduze mfowethu. Sungashintshi ialtar ususeduze mfowethu.
awumfethu sungashintshi ngalithatha useduze. And into worse ukhona Esther ngaphakathi. Ukhona Esther ngaphakathi. Uyazi ukuthi enye into mfundisi wami akona nje kuphela ukuthi ukhona uEsther ngaphakathi kodwa uhleli kwi-throne ngaphakathi usungahamba ukhothama ekhona ngaphakathi ehleli kwi-throne ngaphakathi eyiqueen ngaphakathi uMordecai ucabanga ukuthi uzokuyeka wamkhulisa engaphakathi wabazalwane uqonda uNkulunkulu uzokuyeka wakukhulisa esengaphakathi uqonda selithi mabela wanqaba ukukhothama chapter number 3 sesofika chapter number 7 uyabona sekusele kancane tho wanqaba ukukhothama uHaman uMordecai ngoba uyayazi lento ukuthi I will serve no foreign God uyayazi lento isinqumo lento ethi no any other isinqumo ubona izinto ngathi zimnyama bese uthi my heart desire the spirit without measure only unto your name mina I will bring ngekhothame kwenye indawo wabazalwane asihambisi ngisho inkukwana asinqumi ngisho imbuzi asinqumi ngisho isikhapho because we cannot bring any other gods, any other sacrifice. Wadinwa uHaman. Ngoba chi uyadinwa uSathane. Uma umuntu othe I will serve. Ucabanga ukuthi imoto zakho iginqika nje. uNkulunkulu udiniwe uSathane ama tantrums. And let me tell you. Ama tantrums anje baza moya ongcwele thank you. Moya ongcwele thank you. Wenqobo imoto ingaginqika ipoqo okungafi umuntu ungalimali umuntu ngoba bekuwama tantrums uSathane akanawo amandla unama tantrums uma umdinile akakushayi ngamandla akanawo waphucwa onke amandla akhe unama tantrums ungakhaliswa ukuthi igqiqikile imoto that was just the tantrums of the enemy akavumeli nyawo lwami lushele. It's just it's just a setup. Bekumele udlule nje ICU hayi ukuthi wena ubuye ufe ICU. It was just a setup. Bekumele udlule nje kwi-surgery. It was just a setup. Bekumele udlule it was just a setup. Chapter number 3. Wadini uHaman ebona uMordecai engakhothami. Kuthiwa wabuza ukuthi ubani lo ngakhothami kwathi uMordecai umalume kaQueen Esther. Thi uHaman wahamba wayoxoxa nabangani bakhe namfazi wakhe nabafazi bakhe. Kuthiwa benza itulo lokuthi kuyokhishwa imali kuthengwa abantu abazobulala onke amaJuda. Ufuna ukubulala abantu bomuzi kaNkulunkulu abakhishwa emzini kaNkulunkulu. Kanti uHaman akazi is just a setup. That is chapter number 3 of Esther. Kuthiwa chapter number 3 uEsther wambona uMordecai. Chapter number 4 wambona uMordecai ehlezi ngasesangweni eset tho wayeseyathumela uHathakha wathi Hathakha hamba uyobuza kuMordecai ukuthi kwenze njani because umuntu we-setup there is nothing that shall be hidden for them. Luke chapter number 8 verse number 17 it affirms there is nothing hidden that will not be disclosed, nothing concealed
that will not be known or brought into light. Yingakho ngoba wena umuntu we-setup kulonyaka uzothola i-email ebithi kukhulunywa ngawe bavele bayithumele kuwe. Wena uzothola i-WhatsApp wena bebethi bayayidlulisa kanti iza kuwe kanti bekhulunywa ngawe kuleyo ngoba there is nothing that must be hidden kumuntu we-setup. Uthiwa wathumela wathi hamba ungibuzela Hathaka ukuthi kwenze njani. Uthiwa wathi uMordecai, imagine the queen is able to see uMordecai engaphandle kwesango ukuthi something is not right. Umuntu we-setup uthi ebusukelela khonjiswa imbono kufika inkosi ngamaphupho. There is nothing hidden. Yingakho ingekho into ekusurpriseayo ngoba yonke into eyenzeka empilweni yakho ngathi deja vu. Umuntu we-setup njobe la enkonzweni nje ungathi uke waba kule nkonzo ngoba ungathi uke wayibona lento ngoba umuntu we-setup ayikho. There is nothing that shall be hidden for them. Ingakho wena ukuzwe into ithi yenza ukuthi noma ucabanga ukuthi kanti lento akuyona into. Lento akuyona into. Inkosi yasezulwini iyakhuluma nomuntu wasemzini kaNkulunkulu. Iyamtshela ngoba there is nothing that is hidden for a person of a setup. Kuthiwa waseyathumela kwathi Hatha kama ibuya wathi uMordecai uphatheke kabi uzwile naye ukuthi kune conspiracy yokuthi wonke amaJuda mawabulawe. Ithi iBhayibheli ku chapter number 4 of Esther wamthumela wathi phindela kuye uyomtshela ukuthi for 3 days. Now I want you to know umuntu we-setup mayezwe into uyahlupha wena. Ingakho nje inkosi ingakuvezele abantu mangabe beplotha ngawe ngoba wena uthatha izinto ngekhanda lakini kwamkhize kanti umuntu we-setup akabe sayithatha izinto ngekhanda lakubo kwangubane. Ayenziwe into ngenhliziyo. Mina nginenhliziyo nje evele ihluthuke evele awuhluthuki uma umuntu we-setup uba umuntu oyi-strategist. Please communicate for me. Mtshele thani be a strategist. Umuntu we-strategy wena uyahlupha akuhlali lutho akuvumi ukuhlala kuvele kwabhakuza ngathi nje hayi ngeke ngizombuza ngoba nansi imessage nampu ufazi. I'm showing receipts. Yima uzongahletelwe ezulwini izinto. Yekela ukuchaza kulo 2026. Number 2, yekela ukuconfronta. Ngawaphuza manje ku-2026 yekela ukuchaza. Number 2, yekela ukuhlala ukhona. Yekela ukuhlala uconfronta. Ezulwini uzongahletelwa izinto wena ngoba uyaziwa. Mina ngimqonda ngqo. Nami ngakakhuli ngangimqonda ngqo umuntu ngaze ngafunda ukuthi khona abanye abantu ohlala phansi ohlale nabo udle nabo uhleke nabo. Wena wabona uJesu ehleli noJudas Iscariot edla naye emgeza naye inyawo uhleke nabo bengazi kanti uyaye strategist. Confront zonke izinto masukhulile. Lithi wathi Esther lalela ngine right. Imagine Esther is a queen. Une right yokuthi le ndaba ayiconfront ayitshela inkosi indoda yakhe. Futhi une right yokuconfront. In fact une right yokuconfront uHaman ngqo phambi kwebani kwendoda yakhe. Uzothi uHaman usuzela indodeni yakhe amconfront cela mana ke Haman before udla kwakwami ngicela ungichazele. Ngizokuthiwa wena ufuna ubulala amaJuda. Wathi uQueen Esther, I'm a strategist because I'm a woman of a setup. Now, if there is anything efuna ukwenzakalela mina namaJuda sibona bethu singaba semzini kaNkulunkulu singaba kaNkulunkulu. We belong to a source. We Hathaka hamba uyomtshela uMordecai ukuthi for 3 days asije kokuthandaza siye ebusweni bakhe umnikazi wethu. For 3 days sizila ukudla sizila amanzi. Wathi we are fasting water and food.
tshela wonke umjudo khona ukuthi siyozila ukudla, siyohlala nomnikazi wethu, siyoxoxela yena ukuthi nakho sebefuna ukusibulala. Wahamba walalela uMordekhai, onke amaJuda angena ezizilweni, uEsther asimemezelayo kuthiwa bonke bazila ukudla, bazila amanzi. Sengiyasondela eduze kwakho. In chapter number 4 bahamba bayozila. Psalms 27 verse number 8 uthi, my heart says of you, seek his face. Your face, Lord, I will seek. Umuntu we set up, excuse my shoes, uma kukhona into engahambi kahle usho njengoDavide athi uNkulunkulu, Psalms 27:8, inhliziyo yami ithi ngifuna wena, ngifuna wena. Esho kune threat yempilo yakhe. Manje wena wezwe isibhoba ukwazi ukusho njalo uthi ngifuna. Wena wezwe ikhanda nje ufuna uMaharaja udokotela, wezwe isibhobo nje wena ufuna ukuyojova wena kusingi. Umuntu we set up uthi bayezwe threat empilweni yakhe, ebona threat kuma finances akhe, ahlale 3 days and 3 nights. Ati inhliziyo ya ilana mama ifuna wena. Athi mayibona threat emzini wakhe athi nompe. Makukhona threat emshadweni wakhe akakhipha abangani bakhe beye sekes ayohleba ngendoda yakhe, kodwa umuza athi ngifuna wena. I shall seek your face, and only your face I shall seek, oh Lord. 3 days. 3 days. Ngifuna wena. Umisikole ngasitholi, akalibali ukuba ne depression ne anxiety, kodwa uhlala nenkosi athi ngenhliziyo yami. Ngenhliziyo yami. Nkosi ngifuna wena. NSFAS ungamphendulanga, akalibali ukuba ne-anxiety, kodwa uthi umphefumulo wami ufuna wena. For 3 days athi asambeni bafowethu sofuna umnikazi wethu. Kinga wena mawuhlushwa izinto wayithola kuye, ufuna ukuyitholela i-solution zakho nempahla nani. Thatha konke Nkosi kungokwakho, ngoba ngakunikezwa uwe. Kusho ukuthi mangihlushwa umsebenzi ngoba ngangunikwe uye, kodwa mina bengiyakufuna uThixo. Mangihlushwa ingane ngibike kuye indaba yami. Mangihlupheke emzini wami ngoba ngiyazi. Come on. Ungenza konke. Konke. Uma client engafiki ebusinessini lami, kodwa mina bengiyakumfuna. Atholakala kuye. Uthe the hearts of the kings ngibike kuye are in the palm of his hand. What he turneth them to any direction. Uma ngabe ngifuna umsebenzi bengizoyeka ukuyifrustrate, bengizoya kuye ngiyobika kuye indaba yami. Seek the Lord with all your heart. Usho njalo uDavid inkosi uthi uma ngabe kukhona konakele endlini yakho, seek the Lord with all your heart, and all your heart you must seek the Lord. Umuntu wesetapha uhlala noThixo athi mina ngwasemzini kaNkulunkulu, uma izinto engasahambi kahle ngiya kuye umnikazi wazo, ngoba kuzona ezamvele ekuyezakhe.
manje usuke wena ucabanga ukuthi lezi zinto wayithola ngokuhlakanipha kwakho kanti ovela unikezwe uyena asi sondele kancane sondele kancane chapter number 5 chapter number 5 to Esther chapter number 5 kwaku day number 3 we fasting kanti ke khona into eyenzakalayo ngo number 3 ngoba inamba kaNkuluNkulu ilanga la uNkulunkulu akhipha ubumkani bakhe kuye wabufaka ehlabathini day number 3 ilanga la senze khona abantu umfanekiso wethu day number 3 usuku lokukhipha ubukumkani bukaThixo ndiyathetha kaloku usuku uThixo akhipha ubukumkani bakhe kuye abufaka ehlabathini day number 3 usuku uThixo amultiply ubuthixo bakhe nobukumkani bakhe abshere nehlabathi day number 3 so on day number 3 was the last day of their fast kanti uThixo woza mamfundisi kanti uThixo uthe ehlelo Esther ezothulula inhliziyo yakhe ngo day number 3 uThixo wathulula ubukumkani bakhe phezu kaEsther ngesikhathi uThixo ethulula ubukumkani bakhe phezu kaEsther uthiba umthetho anisho nonke nithi umthetho mapholoba wawuthi awuyi phambi kaKing Xerxes noma ngabe unkosikazi wakhe awuyi mayingakubizanga kusho ini kwasho ukuthi uThixo uthululele ubukumkani bakhe kuEsther on day number 3 kuthiwa ke uEsther wavele wahamba by the hallway engabizwanga akafika ngamamambulu phakathi endlini yenkosi kodwa wathi mayithatha istep kwi-hallway kwakhona into inkosi ayizwayo kwi-hallway ingaphakathi mamjisane egumbini la inkosi uEsther uhamba ngeqhoksi lakhe kodwa kwakhona into oziwa inkosi ngaphakathi waphi akusahambo Esther kuhamba uNkulunkulu uhamba ngoEsther thu inkosi yaphuma egumbini layo amehlo ayo ambona uEsther khona indawo ozothi ungakangqonqozi kuzo amehlo abo ngoba ngiyazi ukuthi ungenza konke necebo lakhe This is chapter number 5 verse number 2. When he saw Queen Esther standing in the court, he was pleased with her. He held her out to her the gold scepter that was in his hand. Uminkosi iphawumsela iscepter yayo yayisho ukuthi yakwamukela acceptance. Akayicelanga inkosi yambone njani emile by the court. Wahamba nje waya by the court wafike wami. Yaphuma inkosi yambona. Yangacasa ukuthi ufunani wena la. Esther found favor. Inkosi yathumela iscepter yayo. Yam acceptor. So Esther approached and touched the lip of the scepter, meaning nyamukela isicelo senkosi. Chapter number 6. Let us pray. Chapter number 6 of Esther. The Bible says, thank you, Mamfundisi. On chapter number 5, inkosi yafika yambuza ukubuza esufundile ku chapter number 7. What is your petition, Queen Esther? Yawubuza ku chapter number 5 lo mbuzo.
What is your petition, Queen Esther? It shall be granted to you. Ever what intercept? And what is your request? Listen to this. Even to the half of the kingdom, it shall be done. Now, in chapter 5, verse number 3, you see. Ngitshela iBhayibheli. Lento sengiphinde ngayifunda ku chapter 7. Last funde khona. Kodwa ku chapter 5 yambuza inkosi. Yathi ngakunikeza mambulo ngisho uhalf wombuso. Manje ke wena ngoba you are too selfish. Wawuzofika uthi letha nkosi. Ini uhalf wombuso. No, bengihlaleleni noNkulunkulu. Bengihlalela ukuthi isizwe sikaNkulunkulu ku chapter 3 siplothela ukwenzwani ukubulawa. Manje thina we take offers that the enemy gives us because they sound glamorous. Kunento esiyikhalelayo abantu basemzini bakaNkulunkulu. We don't compromise. Thank you. No, siyakuthatha nje. Kodwa ke uzongena nangesonto. Sizokunyusela imali mawungene ngesonto. Ngo day number 7. Usuku lwenkosi. Even half of the kingdom I will give you. Sikhohle ukuthi kunabantu basemzini kaNkulunkulu abazobulawa uHaman. Beselithi iBhayibheli chapter number 5 uEsther. Ngoba ngithe uyini umuntu wesetup? Uyi-strategist. Uyini bazalwane? Wathi mthatha. I-offer sounds very lucrative. I-offer, it sounds very lucrative. And in fact, anyone who is calculating can take this offer. If you will take the half of the kingdom, it means you will have your queendom. It sounds lucrative, but this is not why I am here. Kunezinto kufanele ngidile nazo. Vele lento yombuso angizukuthola mina uhalf wombuso. Ngizowuthola wonke lo mbuso. Manje akumele ngithathe ioffer eno half. Ekubeni lento kuheyami yonke. uJoseph akumfazi kaPotiphar. Uthi umfazi kaPotiphar lana nami uzothola yonke into as a servant. uJoseph uthi lento yayo yonke into la eyami. Eyesihlalo. Hayi uhalf wokuba yi-servant. So ngamane ngibaleke ngishiye ijazi ngoba akumele ngithole izinto eziwuhalf. Bakhona kodwa abazalwane la endlini. Bakhona inkinga yakho wena uthatha izinto ezinjani? Awumtshela ngo-2026 asiwathatha ama-offer uhalf. I want it all. I want it all. Abafati limnandi iBhayibheli lingixolele. Lingixolele limnandi iBhayibheli. Nansi incwadi kaEsther ngiyiqeda namhlanje. Limnandi bafethu iBhayibheli. Usethi ke ngoba uyi-strategist. King, can I invite you to a feast, to my feast? Khumbula leya feast eyenze yonke le setup bekwe yakho. Mina Nkosi ngicela ukukubizela kweya ngoba awubuyi kohlala noNkulunkulu ungabuyi nama ideas. Awubuyi kohlala noNkulunkulu ungabuyi. It gives you wisdom. Athi usuzoza kweyami feast. But Nkosi yami ngicela ungezi wedwa. Ngicela uze noHaman. This is chapter number 5. Yiza nobani. A strategist can sit in the table with her Haman and not say a thing. A strategist can sit and wash the feet of Judas and kiss Judas and not say a thing. Tekela lokho igubhela izitha. Maye kubingelela umazi kahle uthi ebusuku kade engalele ethakatha ekhwifa kwakho umuzo ukuthi maye kubingelela ekseni unjani makhathi hey wamuhle uJesu makhelwane wamuhle Jesu usubuza ukuthi ebusuku ubuwenzani wena
hlala noHamani etafuleni. Tshela umakhelwane thani funda ukuhlala noHamani. Cha nje ngimthanda ngemphiwe. Ubonakala ngobuso nje hayi ngimthanda ngemphiwa ngimthanda. Hey wena funda ukuhlala noHamani. Ngiyashomana namakingdom citizens nginina. Ningawusho amen la endlini. Funda ukuhlala nobani. Umazi kahle mapholo ukuthi kade uyothatha umsebenzi wakho. Hlale naye. Udle naye. Funda ukuhlala kade nje kuphela ukudla kwakho ungakuthintwa uye kudliwe uwe. Kade amanzi akho angathintwa uye awaphuzwe uwe. Kodwa hlala naye etafuleni. Chapter 5 wahlala naye badla. Kuthiwa abantu mase beqedile ukudla yaphinda inkosi yathi ikhona yini into iqueen eyifunayo. Yeneme inkosi ifuna ukukhipha noma yini. Yathi ngisho uhafu umbuso ngakunika. Wathi hayi inkosi yami ngicela nakusasa nibuye noHamani nizodle yami feast. This is chapter number 6 badle enye feast. Wahlala noHamani. Uyazazi uEsther izinto zakhe ukuthi zilungisiwe emzini kaNkulunkulu. Chapter 6 bahlala noHamani. Verse number 8, if the king, chapter number 5, if the king regards me with favor and it pleases the king to grant my petition and fulfill my request, let the king and Haman come back tomorrow. Fortunately, let the king come back tomorrow to the banquet. I will prepare for them. Then I will answer the king's question. Chapter number 6, kuthiwa inkosi yathi mayifika endlini yahlala bese kuthiwa enhlizweni yenkosi kwaba khona into yokukhumbula. Yakhumbula ukuthi kukhona umuntu okay wayitshela ukuthi khona abantu abafuna ukuyibulala. Chapter number 6, on that night the king could not sleep. Ithe mayibuya kwibanquet inkosi yenza njani? Yangenza njani basalwane? Akashongo lutho uEsther kodwa inkosi injani? Let me declare to you, there are people who will not sleep until your favor is granted. There are people who will not sleep until they give what belongs to you. There are people who will not sleep until they do what the Lord wants them to do for you. Kuthiwa yangalala hlalani phansi bafethu. Ngesikhathi ingalali enhlizweni yenkosi, because the heart of the kings are in the palm of the Lord's hand. He tended them to any direction. Thonga lelo langa yasibiza incwadi yezikhumbuzo. Yathi ake ngilethela incwadi yezikhumbuzo. Kuthiwa yathi mayivula yabona kulotshiwe ukuthi kukhona umuntu owezwa kukhona abantu abahleba iassassination ukuthi bazobulala inkosi. Kuthiwa lo muntu wahamba wayokusho ukuthi inkosi bafuna ukuyibulala nangempela yatholakala leyo nto babulawa labo bantu. Kuthiwa inkosi ithe mayivula incwadi yezikhumbuzo yasiyabona ukuthi kukhona umuntu oke wangisindisa kodwa lo muntu akenzelwanga lutho. Kanti lo muntu oke wangisindisa umalume wequeen, igama lakhe uMordecai. Yilo okuphi osesangweni onqaba ukwenzani ukhothamela bani uhamba. Ngithandeke manje iBhayibheli uzolithanda manje. Lo sesangweni unqaba ukhothamela bani? Kuthiwa inkosi yathi sekunjalo yezwa kukhona umsindo ngaphandle kwendlu yakhe ecourt. Kuthiwa yabiza ukuthi ubani lo wathi uHamani. Yathi ngena Hamani. Yathi we Hamani angenzelwani umuntu okuyena wasindisa impilo yenkosi. Hamani angenzelwani? Kulo 2026 ezulwini bazosihlela isetup ukuthi kuzobuzwa ezitheni zakho ukuthi wena ungenzelwa. I hear it, I hear it, I hear it, I hear it, I hear it. Njabulo waphendula uHamani wathi inkosi umuntu onjalo akuthathwe ihashi elihle kunawo wonke elikhethiwe kunawo wonke, akuthathwe lelo hashi abekwe ingubo irope, abekwe kwirope abekelwe bese gitshezwa
phezu kwaleli hashi bese yangeniswa bonke abantu bamenze njani bakhothame kuye ungakhothama bazokhothama bona oda khona bakini bazokhothamela wena ikhwaga zakini zokhothamela wena sifundele nangu chapter number 6 kaEsther lithi iBhayibheli inkosi yaphendula yathi weHaman lento enhle kangaka uthi ayenziwe ngicela uhambe uyoyenzela uMordekhai. Oh, may the anointing of Mordecai locate me this morning. May my Haman locate me and find me and place me on my horse and bow for me. Malando. Unfortunately, mnandi Bible. Yathi inkosi go ahead. The king commanded Haman, get the rope. Akagqoki noma yini lo muntu ozongena kwi horse. Uzombathiswa irope ye royalty. Lo muntu ukuphi nendawo bafowethu usesangweni. Esangweni kunjani? Kuvaliwe. Njengoba ubona izinto ngathi zivalekile phambi kwakho is just. It's just. It's just. Ngaphakathi babhizi balungisa ini. I-rope balungisa ini. It horse. What as you have suggested for Mordecai the Jew, who sits at the king's gate, ngisho inkosi yamazwe ukuthi uhlale esangweni. Do not neglect anything you have recommended. Ngathi ngiyambona uHaman ehla enyobozela eyolanda uMordekhai. Kwasho ukuthi Haman kumele uyenze wena njengokuyirecommenda kwakho. This is chapter number 6. Wangena uMordekhai wangena ngaphakathi epalace engasangeni ngeenyawo. Uyahlupha wena ufuna ukungena ngama shortcuts uzongena ngeenyawo. Mawuke waguqela uHaman uzongena ngeenyawo. Abanqaba ukukhothama bangena be ride ama horses. Am I preaching to you? Am I preaching to you? Muke wanqaba ukukhothama wangena riding your horse. Ungene ngaphakathi. Wangene ride. Mordecai wayediniwe. uHaman wayediniwe. Kodwa ingekho into azoyenza. Ngiyamncabanga nje kuyena odonsa ihorse. Hambe ethi khothamani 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 khothamani. He became his servant. Yayithundutha imbabanga ayenza ihlale namakhosi uyathwalana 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 uyayithundutha into engelutho imbabanga uyathwalana thunduthi into engelutho ayigibeze phekwa amahorse wathi mayengena wadini uHaman aphinde yambuza inkosi uEsther ikhona yini into engakwenzela yona thibuya kusasa ubuye noHaman beza ku day number 3 of the dinner. Mabefika kwi feast, this is chapter number 7 where we read. As they were drinking wine the second day, the king again asked Queen Esther, what is your petition? It will be given to you. What is your request? Even up to the half of the kingdom. Namhlanje uEsther kusebona ukuthi uMordekhai sengenile ngaphakathi. So sengayikhipha ke lento.
Is a what? Is a what? Strategist. Ezinye izinto uyikhipha prematurely. Yingakho zifa. Someone wise said, you don't talk your moves. Kwathi ke manje sekuyisikhathi sayo. So I said, Inkosi, khona umuntu ofuna mina nabantu basemzini kaNkuluNkulu ukuba babulawe. Mhlawumbe ngiyayidlula le ku chapter number, I think it's chapter number 3 la khona, or chapter number 4 la khona uHaman bavumelana nonkosikazi wakhe nabangani bakhe ukuthi akwakhiwe ipole ende ayezofaka kuyona uMordekhai, azohanga kuyona uMordekhai. Kanti ngakusasa kuzomela agibeze uMordekhai kwidonki, kwihorse. So isithi ke inkosi, ubani lona ofuna ukubulala wena nabantu bakini amaJuda? Wathi this evil man. No, angithi sihleli naye etafuleni. No Jesu washo njalo ngosuku lokugcina. Waqala wamyeka uJudas kodwa ngosuku lokugcina. You must know usuku lokukhuluma. Am I preaching to you? You must know usuku lokukhuluma, wakhuluma nominiwe. Washo uJesu wathi lo ozongikhaphela uzongiqabula. Yeah, washo ngalelo langa. Washo ngelanga lela Sapa. Kodwa kade engasho sonke lesikhathi kuhanjwa ndawonye. No Queen Esther kade lokhu kudliwa la kwakhe engasho. Kodwa namhlanje wathi nangu this evil man. Kuthiwa inkosi yadinwa. Yaphuma eminyango. Yathi mayiphuma uHaman wakhala enyaweni zika Esther. Mfundisi wangiboleka isitulo sakho ngithandaza. Yakhala enyaweni zika Esther. Ngoba ngiyazi ukuthi ungenza konke. Hayi mfundisi, lecebo lakhe Version yami ithi Esther was sitting in her recycling chair. Esther was sitting in her recycling chair. My God, my Jesus, may I sit in my recycling chair and let my enemies come at my feet. Kuthiwa ngalelo langa weza uHaman wafika wazokhala enyaweni. Oh ngathi ngiyamuzwa uJesu ethi he has been seated in the throne and all his enemies, they are the footstool. They are the footstool under his feet. Oh khona lento yezitha nenyawo zakho. Wena inkinga awufethu ungalali cabanga izitha. Khona lento yezitha nenyawo. Wagijima uHaman weze enyaweni. Was over foot under my feet, the devil is under my feet. Over foot khona lento yesitha nenyawo zami. Awenzalo yesifazane yoqhoboza ikhanda lenyoka. Unyawo lwayo loqhoboza ikhanda. Wahlala kwi-recycling chair. Lo weza wakhala enyaweni. Wayibukela nje. Ungathi ulontombazane uEsther uthi what we've been waiting for has come to pass. See what the Lord has done. Thoma yakhala. Inkosi yangabona ukuthi uHaman uyakhala enyaweni. Thiwa yaphenduka yacasuka mambulu. Thiwa yathi lo ufuna ukurape umfazi wakhe. Thiwa bathi mayisho njalo he want to assault my wife. Thiwa bonke abantu badinwa. Bafika babamba uHaman. Bamgavula. Thiwa wayeseyamemeza omunye. Kodwa. Thiwa wayeseyamemeza omunye. Wathi lo singamenza njani? Wathi omunye kunePaul. What the enemy has prepared for my downfall, it will be the downfall of my enemy. What there is a Paul
This is 5.4 feet higher. Akayokhonywa khona. Wabuza omunye iqhamuke lephone. Yaprepare uye uHaman. Eyiprepayela uMordecai. Akafa oShalimaya. Let me prophesy. All you've been through is just. It's just. Uma bekwakama Paul ungathuki, it's just. Uma bengiphela umgodi ungathuki, it's just. Stand on your feet.